Siyabingelela mhla ka-1 September 2025. Obingelelayo ubaba uMhlanga, umkhulu uMhlanga odume kakhulu ngokusiza abantu abaphanjelwe ngokomqondo, nabantu abaney'nkinga ey'ntweni zabo zamabhizinisi, nabantu abaney'nkinga ey'ntweni zabo zama-relationship ezihambisana nomjolo. Ngithi uNkulunkulu akabe nathi. Ngiyakubona lapha ekhaya ngoba siya kuDisemba nje, zincane iy'nyanga ezisale ukuthi zingena kuDisemba. Ufisa ukuthenga imoto entsha, ngiyakubona lapha ekhaya. Ufisa ukuthenga ikhaya elisha, ngiyakubona. Ukhala ngebhizinisi ukuthi ibhizinisi alihambe, ufisa ukukhulisa ibhizinisi lakho, ngiyakubona. Futhi ziningi iy'nkinga ezikuhaqile kungokhisimusi. Ngithi idlozi libe nawe, idlozi lami nelakho makahlangane, abandekanye nabahlangane namathonga noNkulunkulu bethu babe kanye, bakuvulela leyo nhlanhla yakho, bakuvulela leyo moto yakho oyifunayo, bakuvulela lelo khala lakho ufuna ukulithenga, bakukhusele konke. Nani bambi beyihlahla, ngithi iy'hlahla ziqhubeke ziphilisa abantu, ngoba nami namhlanje ngizohamba nje mhla ka-10 ngiyahamba ngiyezweni laseMalawi. Uma ngisuka eMalawi ngiye eNgorongoza engiyomba iy'hlahla ezizosiza abantu. Nabo Disemba beshayile, abantu bafisa ukuthatha izinto ezinamandla, abantu bafisa ukushintsha iy'mpilo zabo, abantu bafisa ukuthatha izinto, abantu bafisa ukulapha iy'hlobo zabo ezibagulelayo. Inamba yiyo lethi 063 802 4862 063 802 4862. Ubaba uMhlanga lo odume kakhulu ngokulapha abantu endaweni yaseGoli, eBhenoni, lapha eCloverdale ngaso Sasol Garage. Mawuthi Cloverdale Sasol Garage, aphinde futhi asebenzela nasendaweni yaseThekwini, kodwa kwamanje ke utholakala endaweni yaseGoli kuphela. Abuye ahambele abantu abase-Cape Town nase-Johannesburg. Sungayithatha inamba umshayeli lama ofisa ukuhlangana naye noma ukwenza any consultation ku-063 802 4862. Ngiyabonga kakhulu abaphila abantu, amathonga ami namathonga akahlangana, akukhulisele, akuvulele leyo nhlanhla leyo, makukhanye konke kube mhlophe njengamanzi asolwandle. Amen.